nidodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezulu nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi qoqa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizolunxwasa bukhoma ke manje ke sizolunxwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usithi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lomgodoyi Sanibonani Nijani, welcome back to our YouTube channel. I hope you guys are okay. I hope you guys are doing well and everything is fine when it's come to you. So sekhumbula ka yonke le video ke sonke le video kangizwe lapho ekade ethuka khona abathandana nobulili obufanayo wabathuka wazi wagcina efikelele lapha yakwa Mayimay basho ukuthi akuyohlangana khona ke nakho ke sebefika ka Mayimay ke sebemxosha kuNgizwe. Currently uNgizwe ke usevulelwe icala human rights report Human Rights Commission esicela ukuthi uNgizwe ahoxise lamazwi wakhe. Wathi uNgizwe gede angeke yena akwazi ukuthi ahoxise lamazwi awashilo ngoba ayikho into ayonele. Kufika lapha nje ngoba phela uNgizwe ebone ababili besilisa babeshada begqoke begqoka imvunulo ngokusho kwaNgizwe ukuthola imvunulo begqokile yamakhosi and futhi okwenza kube worse ke bangabona ngisho amaZulu laba obhuti ababili bebeshada. Nawo sekuvela ke manje ke sekuvela ukuthi uphakela umthakathi usola uNgizwe Mchunu ngokweba umbono wakhe ukuze abhebhethekise inzondo. Phakela umthakathi kulo baba omude lo giyayo njengamanje lo odume ngokushaya ophinda abomlungisi weshaka ilembe lapha ya ogama lakho Nkosikhona phakela umthakathi ndaba uthi uNgizwe Mchunu wasebenzisa umbono wakhe wokufundisa ngamasiko ukusungula ukuhlasela kwabantu abathandana nobulili obubodwa ku-internet. Uthi ke Nkosikhona uNgizwe wahamba wontshontsha umbono wakhe wamasiko wasesungula ukuhlasela ke laba abathandana nobulili obufanayo. Undaba uthi umkhankaso wakhe ufundisa incazelo yemvunulo yendabuko futhi uhlanganisa umphakathi amakhosi nabaholi bendabuko. Uyaqhubeka uNkosikhona lo ongumlingisi ophakela umthakathi uthi uNgizwe Mchunu wasethatha umbono wakhe mayelana nemvunulo yesintu wawusebenzisa ukuhlasela abantu abathandana nobulili obufanayo ku-internet. Undaba lo phinda lingiseke lapha kwini le nto le ushaka ilembe uthi uqale umkhankaso wokufundisa ngemuva kokubona uSimon Shaw Nhlapho noCrosby bona laba babeyitabane begqoka imvunulo yesintu. Uthi wayefuna ukufundisa abantu okuhlanganisa nomphakathi wawo lama LGBT banamathema abo phela ahlukene oma LGBT labo cure guys labantu babiza ngento eziningi. Uthi ke undaba yena wayefuna ukubabiza bonke labo osomiza abahlanganise bonke laba khona laba bayisika ubulili ekuthiwa ama transgender uthi undaba wefuna ukubabiza bonke abahlanganise ebese yabatshela ngencazelo yalezi zingubo hayi ukuthi abahlazise kunoma ubani. Uthe izinto zesintu ezifana nesikhumba sengwe zingcwele futhi zenzelwe amakhosi akuzona ezimfashini noma nje izitayela. Uthi ke uthe sawuvezile lo mbono esaxoxa uMchunu wavela wangena ku-internet wawusebenzisa wasebenzisa isihloko esifanayo nesakhe undaba kodwa yena wayese ethuka uNhlapho noJodwane lezi ayitaba nembili ezazinjani ezazigqoka imvunulo. Ekhuluma ke ulentuzane lapha yakho ezokuxhumana uMchunu thiwa siyazi sonke ngoba wagxeka bonke abantu abathandana ngobulili obufanayo ngokuthi athi imvunulo lesintu engaqokwa. Uyamblema ke manje kuphakela umthakathi uthi cha lento yenziwa uMchunu ukuthi ablame izitabane ayimphathanga kahle. Uthi yena wehlose ukuthi alethe ukuqonda ngemvunulo. Esikhundleni salokho ke wasuka uMchunu wayisebenzela uhlakaniphela kwakhe ukuhlukanisa nokuhlaza abantu okuyinto yena against yena. Uthi ke undaba usazoqhubeka nomkhankaso wakhe asebenzisana nabaculi asebenzisana noCocta asebenzisana nje nazo zonke izinhlaka ukuthi ke azame ukuthi afundise abantu ngale mvunulo ngendlela eright engahlambalazi njengoba uMchunu nesidecide ukuthi uzovela hlambalaze. Uthi uyazi ukuthi uMchunu uyabenefita
ngalento ayenzayo yokuthi ke ahambe ehlambalaza laba bobulili obufanayo ababizwa ngo-LGBTQ, transgender, tabane konke.